Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uyabalisa owesifazane othi usekhathele ukunabiswa uTokoloshe ngocansi uthi uvele umshiye engafisi nokwenzana emva kokulala naye ngenkani. Uthi secithe imali engaphezulu kwa 85,000 ehamba izangoma kanye nabanye abalaphi bendabuko kodwa lutho ukuthola usizo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Owesifazane uthi kuphele iminyaka engaphezulu kwa 22 ehlukunyezwa uTokoloshe onenkani olala naye ubusuku nemini. Lo owesifazane oneminyaka engu50 wase Lotus egadini eTshwane ongathandanga ukudalula igama nesibongo uthe usekhathele ukuhlukunyezwa yilo Tokoloshe omenza unkosikazi wakhe. Uthi usehambe abathandazi wahamba izinyanga waphinde wahamba nezangoma kodwa lutho ukuthola usizo. Usechithe izindodla zemali elinganiselwa ku 85,000. Uthi angisenakho ukuthula ngoba lo Tokoloshe njalo ebusuku uyafika ufuna ukulala nami. Uthi mangeke ngalala nje ngivele ngivuke ekseni sengimanzi isingaphambili sami. Uthi ke lento yangiqala eminyakeni eyadlule ngonyaka ka2000 ngesikhathi ngisaseyingane ngangihlala eAtteridgeville eTshwane ngaleso sikhathi. Uthi njalo ekseni ngivuka nje isitho sami sangasese simanzi futhi ngikhathele ngiyimvithi. Uthi ngivele ngibone nje nami ukuthi bese kuyiwo. Uthi kumanje sengikhathazekile ngoba ngiluthola usizo yize noma sengichithe imali elinganiselwa ku 85,000 kubantu abangabalaphi bendabuko kodwa akekho kokhona ukungisiza ngekwazi ukuxosha lo Tokoloshe. Uthi ke yangiqala lento ngonyaka ka2000 kwakuMay lapho engasuka khona ngaya eSprings ngiyohlala nomndeni kwavele kwaba ngamandla kakhulu. Uthi ke lento ihlezi ngilandela sengishintshe izindawo ezahlukahlukene mangeke ngaye kumlapho wendabuko ivele ibuye ngamandla ke ebusuku ngaleso sikhathi. Uthi ngonyaka ka2005 ngizamile futhi ukuya kwenye indawo ngithi ngizama ukubaleka ngisola ngathi mhlambe lento ilapha engihlala khona. Uthi ke sengishintshe indawo ngaze ngakhathala. Uthi ke ususileke manje ngoba mangingalala ebusuku ngithi ngiyabekezela uvele ungilalise emini ungidovadove ngivuke nami ngibone isitho sami sangasese sesimanzi. Uthi ke lento yangiqala ngisahlala eMpumalanga. Uthi ngiyafisa ngathi kungaba khona umuntu ozoba nosizo angisiza. Indodakazi yami eneminyaka engu28 naye isikhathazekile ukuthi lo Tokoloshe ungahle usukeke manje kumina uze kuyona uzolala naye. Omunye omalapho wendabuko ukuthi lento ingalapheka lo wesimame engalithola usizo yize nje mayingathola umuntu ozokwazi ukuyikhipha ngendlela efanele ngaphuma noma esehamba abantu abaningi kangakanani kodwa engaphelelwa ithemba. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lolu daba.